Ngizothanda ukuthi ngikubingelele ngiphinde futhi ngikwamukele khona la kuZimi Life. Sengiphinde ngabuya ke futhi nezomkhokha before nje ngihlale kodabeni. Ngicela ke mbukeli ungakhohlwa ukuthi ke ulike and ke usubscribe. So namuhla kuyivideo yethu sokhuluma ke lapha ngezinto ezizokwenzeka kumkhokha njengoba kumkhokha sogoqa ke maduze. Ngizoqala ke la ngendaba ke thinta uMamZobe. Sibonile ukuthi ke iqiniso ligcineke liphumile. Umndeni wakwaMthembu usuyazi ukuthi ke uMamZobe wabulala uMthembu esebenzisa ingane yakhe uGabisile. Ziningi izinto ezizokwenzeka emavikini azayo before umkhokha uphele. So laba veza ukuthi ke umkhandlu webandla uzohlangana and uzobeka uzokhuluma lapha ngesinqumo okuzomela ke besithathe esithinta ukujeza kwakheke uMamZobe. Kanjalo ke futhi nomama bebandla nabo bazohlangana. So isinqumo ke sogcina ke sithathiwe la ukuthi ke uMamZobe engcwatshwe ephila. Bazoze ke belungiseke lapha ithuna bemgubhele ke ithuna lakhe yena kuMamZobe. Okunye ke abakuvezile labaveza ukuthi ke uDifa uzokwenza ke ngokusemandleni akhe ukuthi ke uyawuprotecta umndeni wakhe uyawuvikela and ke uMamZobe uzobeke senyamalala and nomzimba kababa uMzobe uzogcina ukutholakele and kuzoba nzima for yena kuMamZobe njengoba ke ezobecashile and nesidumbu ke sakhe kubaba uMzobe soshaywa engekho kuMamZobe. So laba veza ukuthi ke uMamZobe uzobeke sethatha isinqumo sokuthi ke gcine ezivezile and la khona kuManzimande azomthola khona. NoDifa naye bazomexpose for ukuqamba amanga ngokuvikela umndeni wakhe. So kunjalo ke mbukeli kusazoshuba ke lapha kumkhokha kusazombhedela ke impela uMamZobe. Ziningi izinto ezizokwenzeka. Yizo ke lezade ngikuphathele zona mbukeli. Ngicela ukuthi ungakhohlwa ukuthi ke ulike and ke usubscribe. Ake ngithi ke danke ngiyazi bongela.